Isisisokhulu umsindi inkulumo ekhishe ukhaza ke ku TikTok ke umgonyuluko obukubanje ke lapha insizwa ke usiqiniseko ke enkundleni yokuxhumana ku TikTok ke lapho khona ke gonyuluka ukuthi ke umshazi ke insizwa ke lesi sithombeni njengamanje lapho usibukayo inomkhuba omubi ukuthi ke igwabulane amanyonga ke kumbe ke isebenzise ke amandla okuphatha inhlelo nokuhlela imicimbi ke ukulala ke nabantu besilisa bobulili obufanayo ke lokho bekukhulunywa ke ukhaza ke ku live lapha ke wasiqiniseko ke sibe semthinta ke ezinye zezintatheli ke ezikhona la kumaskandi ke umshazi ukuthi ke makaphawule mayelana nalolu daba lokuthi ke ngempela iqiniso ni ukuthi ke yena ke ugwabula ke abantu besilisa kamanyonga umshazi ke ubese ephendula kumshazi waphendula wathi ngizothanda ukuxolisa kakhulu ke kwabathintekayo ngenkulumo ke ye-trend kakhulukazi enkundleni ke zokuxhumana ke ekhulunywe yilo mfana ke ozama ukudicelela ke isithunzi sami phansi ke ngizocela abafowethu ukuthi ke okwamanje angakaphatheki kahle angakabi sesimweni esihle sokuthi ngingaphawula ke mayelana nalolu daba ke bengizocela abafowethu ukuthi ke ngicela ukungaphawuli okwamanje mayelana nalolu daba ke engakusho nje ukuthi ke abafowethu ke sebezama ukutrenda ke basebenzise ke amagama ethu ke yilokho inkulumo ke ekhishwe ke uyena lapha umshazi eveza nje ukuthi ke umoya wakhe ke uphuke kakhulu ke ngaso ke sona ke senzo leso ukuthi ke kuthiwe ke uyasolakala ekuthenini ke uyazi phenyela ke ishoba ke khona ke kubaculi baka maskandi kanti ke nawo uSimomoza lapha ke enkundleni yakhe ezokuxhumana ke uFacebook ke ukuvezile ukuthi ke uphuye kakhulu ukuzwa umoya wakhe ukuzwa ukuthi ke umshazi ke wenza ke umkhuba ke ofuze lona ke wasesho futhi uSimomoza ukuthi ke omshazi ke njengoba bengashadile nje okumbeka njengoba bengakasinelwa nje kanti inhloso yabo ukuthi ke balale nabantu besilisa ke isisu sokukhulu ke ukushisa impela ke inkulumo kakhe lapha ke okhaza ke enkundleni ke zokuxhumana ke kusazanywa ke nawo wonke amandla namanje ukuthi ke simgcina simtholile umshazi ukuthi ke azikhulumelena ke ngezwi lakhe hayi ukuthi kasithumelele kona ama message ke lapho khona ke eveza ke ungenami kwakhe ke mayelana ke nenkulumo ke esekhulethwa lapha ke ezinkundleni zokuxhumana ongakwenza uqiniso lapha ku subscribe button ke ukuze uyithole zisashisa.